Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyajabula ukuthi usubscribe kule channel yakhe onqa phambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu oqalayo ukuba lana kule channel. Siyacela ukuthi usubscribe mfowethu ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Bafowethu namhlanje nginiphathele iqhawe la kuMpungose. La khona libonga khona uMaspala wangakubo ngokuhlonipha kwakhe. Awuzwe nje amazwi amnandi adluliswa uPresident of the Blue Nation. Ngiyabingelela kakhulu eNingizimu Afrika obingelelayo uKhuzani Mpungose ngiqhinga phansi emandaba enkandla ematholampilo. Ngithatha leli thuba ngokukhulu kuyithoba. Ngibonga kakhulu kuMaspala wangakithi enkandla oholwa ngumnumzane uThamintuli ophinda beyikhansela la kwa6. Ngidlulisa ukubonga kulona lonke ithimba likaMaspala, ama-officials, imanager, umfokajili, amakhansela wonke abumbe inkandla municipality, amakhosi, izinduna zamakhosi, our ward committee, bonke abantu ababhekelele ukuthuthuka nokunethezeka kwenkandla. Ngithi namhlanje angibonge ngokukhethekile. Ngiswele wona amazwi okubonga nafanele ukuthi ahambisana nalesimo ensenze kumina. Ngikubona kuncane kakhulu ukusho igama elithi ngiyabonga kunesimo sento enhle kangaka enenzele yona. Ngithi nanoma yinini nize niqhubeke njalo nokuhlomulisa labo abenza kahle, nibaveze nisho ukuthi nani niyabonga niyancongcoza ngoba ukuphakama kwegama kaKhuzani kusho ukuphakama kwenkandla yonke jikelele. Ngifisa ukubonga kakhulu ke nakubalandeli bonke beBlue Nation ngoba lolu hamba luhambe ngingedwa, ngiluhamba nabo njengoba nazo ukuthi konke lapho engisuka ngiqokwe khona ngiyanqoba ngenxa yabo. Ngifisa ukubonga ke nakubona ukuthi namhlanje lolu dumo olungaka eselihlonzwe laphakanyiswa uMaspala wangakithi enkandla akulona lukaKhuzani kuphela kodwa ulwethu sonke amaBlue Nation, izinduna zonke zakwa Guqa, izinduna zama-sub branch, izinduna zama-main branch, kubona bonke abantu abangama-leaders baleli qembu lakwa Guqa. Ngibonga insizwa engisebenza nazo ngokusebenza ngokubambisana. Ngiyabonga kushona ilanga baningi kakhulu abantu ababamba iqhaza empilweni yami. Kubona bonke abantu abangesekile. Ngithi namhlanje ngichonye uphaphelo gwalagwala, ngichonye uMaspala wangakithi enkandla ngamagalelo esengwenzile emculweni kaMaskande. Base bengiphathisa umlayezo ukuthi bayafisa ukuthi ngithuthukise futhi abaculi basenkandla. Lokho ngizokwenza ngokukhulu ukwethembeka ngoba uma ngabe sengiphambili kuhle ngibalekelele labo abalandela ngemuva, ngibakhombisa ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngithi mphemba nabo bonke abantu abangamele inkandla municipality. Ngithi namhlanje ngokukhulu kuyithoba ngiyabonga kunina nonke eniwenze kumina, uNkulunkulu azabe nani. Ngiyabonga. Tola nje,